uJesu Kristu inkosi. Sizothola izwi lethu lapha encwadini kaProfethi uIsaya chapter 43. Isaiah chapter 43. Sizoqala ukufunda lapha kuverse 1. Kusho izo amavesi nje amabili 1 no 2. Ngiyakhona sesitholile sonke. Amen. Isihloko sithi ukuhlengwa kuka-Israyeli. Number 1. Kepha manje usho kanje uJehova, owakudalayo wena Jakobe, nowakubumba wena Israyeli, uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho ungowami. Lapho udabula emanzini, mina nginawe, nasemifuleni ayikukukhukhula. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha, nelangabi aliyikukushisa. Cela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, Baba wethu ongcwele, nanti izwi lakho Nkosi esilifundile. Nkulunkulu wami, ngiyakhuleka Nkosi ukuba ungisize, ungifihle Nkosi emaphikweni akho, ungifihle Nkosi ngibe kuwena, ukhulume wena Nkosi, usebenzise lo mzimba. Nkulunkulu wami, ngiyacela ngegama likaJesu ukuba Nkosi ungiphe amehlo kamoya, ungiphe Nkulunkulu wami ukukhuluma okufanele. Ngiyacela ngegama likaJesu, napa abantwana bakho Nkosi, ngiyacela Nkosi ube nabo besazolalela Nkosi ukhuluma. Ngiyacela Nkosi Jesu ukuthi ubasize kube yilona loyo alalele ezwe Nkosi ukuthi ikuphi namuhla wena Nkosi ofuna ukuba akuzwe. Ngiyacela egameni likaJesu ophilayo. Siyabonga Nkulunkulu wethu banathi nomoya wakho ngcwele ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu.
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Izwi lenkosi ke namhlanje uNkulunkulu uyasikhumbuza ngembhalo yakhe ayibhale isebenzisa abantwana bakhe abaprofeti okuyibona ababebhala iBhayibheli. Namhlanje ke uyasikhumbuza ngalokho esikufundile. Uthi kepha manje usho kanje uJehova, Nowa okudalayo wena Jakobe, nowakubumba wena Israyeli. Izwi lenkosi ke mina ngiyashintsha leli gama likaJakobe ngithi uIsrayeli. uIsrayeli siyamazi ukuthi uNkulunkulu wamkhipha eGibhithe ngenxa yokuthi ebona izinto ezenzeka kuyena, wadabuka waba isizwe esikhethayo ngenxa yenhlupheko ababebhekene naye eGibhithe. Wase ekhuluma noMoses ukuba babakhiphe eGibhithe ukuze abayise ezweni lapha bazokwazi ukuthi bemkhonze khona ngeqiniso, bezokwenza khona intando yakhe. Lapha ke uthi kepha manje usho kanje uJehova, owakudalayo wena Jakobe, nowakubumba wena Israyeli. Mina ke ngiyashintsha ngithi uIsrayeli yithi uqobo lwethu. uIsrayeli yithi uqobo lwethu. Ngoba ukube asiyena uIsrayeli ngaba sifundile iBhayibheli namhlanje. Indaba ezayikhulunywa uNkulunkulu ngaba sizazi. Kepha namhlanje ngoba usikhethile, wasikhipha ebugqilini, wathi asihambe indlela yakhe. Namhlanje sihlezi la ngoba sifuna ukuhamba indlela yakhe. Uthi-ke ungesabi ngokuba ngikuhlengile. Uthi uNkulunkulu ungesabi ngokuba ngikuhlengile. Ziningi izinto esihlengwe kuzona. Mangathi nje angibale zami nawe ubale zakho, ngayibala zibe iningi kakhulu ngashoni lawo. uNkulunkulu ukuhlekile. Ukule ndawo kuyona nje uhlengwe uNkulunkulu. Ukuba akahlekanga mhlawumbe ngabe kwenye indawo engalungile lapho uNkulunkulu angafuni ukuthi ube khona. Kepha yena ukuhlekile wakuletha la, wazolalela ukuthi uthini. Yini-ke lindeleke kuwe noma lindeleke kimi ukuthi ngenze intando kaNkulunkulu, ukuthi ngiyeke yonke into ethandwa yizwe, ngenze lokho kwasekhaya ezulwini. Ngoba thina asibone abezwe singabasekhaya, kusifanele ukuba sikujabulele ukuhlengwa njengoba uNkulunkulu ethi ungesabi. Akakusho lokhu ngoba mhlawumbe engazi ukuthi yini ayishoyo, kepha uyabona ukuthi khona inkinga ekhona. Mina ngithi ziningi izinto obhekane nazo, ziningi izinto ezikuphethe, ziningi izinto ezenzeke empilweni yakho. Uthi uNkulunkulu ungesabi ngokuba unawe. Uthi-ke ngikubizile ngegama lakho, ungowami. Ukhona ocabanga ukuthi hayi kaNkulunkulu. SingokaNkulunkulu ngoba usibizile. Uthi usibize ngegama leli esaqanjwa lona liyaziwe emazulwini.
Yingakho ngelinye ilanga uNkulunkulu mayekubiza usebenzisa igama lakhe akubize ngalo lelo wazalwa uqanjwa lona. Ngoba kukhona into eyenzekayo. Umuntu mangabe ezalwa bese isikhathi usuke vele senalo igama. Umzali wakhe ambekele lona. Omunye uthi ezalwa enikezwe igama. Mhlawumbe omunye ubuka isigameko esimehlelayo umama ngaleso sikhathi bese nikezwe igama. Igama like laphuma emlonyeni waloyo okuqambayo liyalotshwe emazulwini. Yilo leli gama ozobizwa ngalo. Yingakho bekethi uNkulunkulu la ngikubizile ngegama lakho ungowami. Thina singabaka uNkulunkulu asibona bakaSathane. Manje kusifanele ukuba senze kahle phambi kwabantu. Senze iqiniso leli okuzothi ngelinye ilanga ulifumane. Uma senza kabi ikuphi esikwenzayo? Umntwana kaNkulunkulu akayenzi into. Lize lithi izwi indodana yami ungahambi ngezeluleko zababi. Mhlawumbe uyozocabanga ukuthi kusho indodana kusho umuntu wesilisa. Wayechaza uPostoli ngelinye ilanga wathi sonke singamadodana kaNkulunkulu. Ngakho singahambi ngezeluleko zababi. Ngani na uNkulunkulu usibize ngegama esanikwa lona sizalo. Yingakho lapha ethi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ungowami. Ungacabanga ukuthi ntakababa uyingane yomunye umuntu. Uyingane kaNkulunkulu. Yingakho kwathiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Wonke umuntu omthandayo uNkulunkulu nomkholwayo ukuthi wavusa uJesu ngelinye ilanga kwabafileyo ungumntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu ukukhethile wakuthathwa zokubeka la. Ziningi izinto obungabhekana nazo la emgwaqweni noma ngaphandle. Singajabuleli ukubona abafowethu mhlawumbe benza izinto zomhlaba zibajabulisa bese siyihalela. Abakhethiwe bona kepha thina sikhethiwe. Yingakho sila. Wasihlenga ziningi izinto ke sihlengwe kuzona. Mhlawumbe omunye uvikwe imoto yangamshayisa. Omunye mhlawumbe uphuphe kabe ebusuku. uNkulunkulu umhlengile. Yingani na? Ingoba kwazi ekukhethile ukuthi wena uzoba ngowakhe. Ngakho asihambeni ngendlela uNkulunkulu afuna sihambe ngayo. Asenze izinto uNkulunkulu afuna sizenze. Sishiye zonke izinto ezingeke zisiyise la. Senze lokho okulungile. Ingathi besingakhuluma kakhulu kubantwana bethu ngoba bona basenkingeni enkulu kulomhlaba esiphila kuwo. Ziningi izinto ezehlayo zibehlele ezenzeka phambi kwaba ezinye bayithande ezinye bekwazi ukuyigwema. Nathi ufuna sidlala indima singabazali einganeni. Singasabi ukukhuluma nazo. Singasabi ukuyitshela iqiniso. Ngoba ingane zethu namhlanje uthi uma uyitshela zithi kuzoba nani. Khuluma iqiniso uzange uphinda asho ukuthi kuzoba nani. Mawukhuluma okungekho uzoqhubeka asho ukuthi kuzoba nani. Angazi-ke noma mhlawumbe nathi siyimbangela yazo ukuthi zibe yilento eziyona. Kungenzeka ukube siyimbangela nathi. Okwethu ukuthi siguqe uNkulunkulu sikhulele. Yena uzosinika igama elimnandi. Yazi kumnandi kabi ukuthi uthi ukhuleka uzwe izwi lithi ungesabi ngizoba nawe.
livele ezulwini. Mhlawumbe waqaphelisisa ukuthi okhuluma lelo gama ubani. Ngoba sigade noSathane, uSathane uyathanda ukuzenza sengathi ilo sidalile uNkulunkulu. Uma uzokhuluma naye la eduze kwakho, uma uke wamlalela usulahlile, sekonakele. Futhi konakele nje kunzima ukuthi kulunge, ngoba uSathane mayekangena kumuntu kuba nzima ukuthi aphume. Sinabafowethu la babhema ihunga, bahlala emgwaqweni. Abanye mawuthi ukhuluma nabo bafisa ukuyeka, akuyekeki. uSathane babambile ukuba babhema ihunga benza intando kaSathane. Thina-ke sibe nethuba uNkulunkulu wasibizela endlini yakhe ukuba sihlale khona. Uthi ungesabi, uzosihola size sifike ekhaya ezulwini. Noma ngafika yipi endleleni ohamba kuyona, kodwa ungesabi, khona uNkulunkulu. Noma kungenzekani, khona uNkulunkulu, ungesabi. Usho njalo uNkulunkulu. Uke wakhuluma lapha kuGenesis 26 verse 24. Uthi uJehova wabonakala kuye ngabo lobo ubusuku wathi, "NginguNkulunkulu kayihlo uAbraham, ungesabi, ngokuba nginawe, ngizakukubusisa, ngiyandise inzalo yakho ngenxa yenceku yami uAbraham." Sibizwa ngabantwana baka-Abraham. Uthi uNkulunkulu ungesabi. Uthi ungesabi, hlala ume eqinisweni, hlala ume phambi kwakhe wenze kahle. Zonke izinto ezenzeke emaceleni ungayinaki. uNkulunkulu khona. Ungasabi lutho ukuthi kuzokwenzakalani, ngoba yena ukhona. Umsebenzi wakho ukuthi akugade wena. Mhlawumbe emsebenzini kunabantu abakhuluma kabi, uthi uNkulunkulu ungesabi. Mhlawumbe emsebenzini kunabantu othi uma uthi uyasondela kubona bavele behlakaze behlukane phakathi. Uzuyibuza ukuthi kanti wenze njani, uthi uNkulunkulu ungesabi. Umuntu ophelelwe umsebenzi, uNkulunkulu uyakwazi lokho, futhi ukwaze ngaphambili kokuba wena wazi. Kodwa uthini? Uthi ungesabi, uzokuba nawe, ngoba uyalazi lakho igama. Lapha ku number 2, lapho udabula emanzini nginawe. Lapho udabula emanzini, bantwana baka-Israyeli baluwela ulwandle olubomvu, benomgabaza. Kodwa wafika uNkulunkulu waqinisa uMoses, wathi bahole Moses. Wangena uMoses nabo ehamba phambili bahola, bamlandela ngoba wayeseshilo uNkulunkulu athi ungasabi, ngokuba nginani, nizoluwela lolu lwandle olubomvu. Laba balandelayo baseGibhithe yenza nathi angibaboni. Nawe lukhona ulwandle olukhona okumele uluwele. Uthi uNkulunkulu ungesabi, uzoluwela lolu lwandle. Ungesabi. Ziningi inkinga esibhekana nazo. Umuntu nomuntu unenkinga anayo. Omunye angenza sengathi konke kuhamba kahle, kanti zikhona ziyenzeka kulona loyo. Uthi uNkulunkulu ungesabi, uzoba naye. Yena uzoba nawe uNkulunkulu kuzo zonke lezo nkinga obhekana nazo. Nasekhaya ubathe uyabuka zonke izinto zakho ziyacikizela, uguqa ubuze, Nkosi, kwenzakalani?
athi uNkulunkulu ungesabi, ngizoba nawe noma kungavelani kuwe kodwa ungesabi. Manje kusifanele ukuthi ingathi besingenza kahle sihambe ngomqotho phambi kaNkulunkulu ukuze zonke izinto ezenzekayo uNkulunkulu asibiyele, siprotect, sivikeleke. Namhlanje sinika igama elimnandi ukuthi ungesabi. Konke okwehlelayo yena uyakwazi futhi uyakubona, kodwa lizokuqinisa. Uthi nasemifuleni ayikho ukukhukhula, lapho uhamba emlilweni awuyikusha. uNkulunkulu osho lawo magama. Lapho uhamba emlilweni ngeke washa. Siyakhumbula oDanyela nabangani bakhe befakwe emgodini onomlilo. Umlilo ubasiwe. Siyakhumbula abashaya ishumi lolodwa baphuma nje bebahle. Ngisho intuthu yomlilo ayikazi nje izwakale kubona. Nawe kungenzeka khona umlilo ofakwe kuwona, wabelela uNkulunkulu. Unesiqiniseko yena uthi ungesabi, ngeke uze ushe. Nakho uthi uma uwela umfula awuyikukhukhula. Lapho uhamba emlilweni ngeke ushe. Kusho ukuthi ayikho into eyokwenzeka kuwena uma uhlezi uNkulunkulu, uma wenza kahle, uma uyeka zonke izinto zomhlaba. Emhlabeni izinto zakhona zimnandi. Emhlabeni izinto zakhona ziyahawukeleka. Kodwa uma usumntwana kaNkulunkulu, shiya konke ulandele yena. Hambe futhi ungasabi lutho, ungabazi. Noma bekhuluma abakhulumayo bethi ayi mina abazalwane niyahlupha niyokuthi uNkulunkulu ungesabi. Ungesabi, yena uzoba nawe. Ungesabi. Bengakhuluma bethini, kodwa nje wena wazi ukuthi mina ngiyazi la ngiyakhona. Ingathi ubungathi uma uhamba ungasabuka ngapha emaceleni, ubuke lapha la uyakhona uNkulunkulu. Ngiyabuka ihashi uma ligijima ifakwe lento lela emaceleni ukuze libuke lapha la kuyiwa khona. Ngoba liye labuka eceleni liyagqileka liwe phansi. Obhejile lo hashi lusedliwe. Manje nathi ngathi besingabuka phambili sibuka uNkulunkulu ukuthi uthi asenzele, uthi asiyephi. Yonke into oyenzayo ingathi ubungayenza ngoba uNkulunkulu esevumile ukuthi uyenze. Ukube kuyenzeka ngabe siyakubuza uNkulunkulu lokho engikwenzayo Nkosi kuyikho yini? Uma sinomoya ongcwele uzosiphendula. Kodwa uma ungekho kuzoba nzima ukuthi sizwe lonto. Mina ngeke ngithi unembezo uyasebenza. Nembeza womuntu uyasebenza. Kuba sekutheni uyawuzwa yini nembeza wakho ukuthi uthini kuwena. Ngoba awukiyeki wenze into embi. Ngisho uSathane ngathi yenza lokho, thatha le mali ngeke bebone ekhaya. Athi unembeza bazoyibala le mali. Mhlawumbe bayibalile le mali. Uzoyithatha ubasho. Ngesikhathi kufika leyo nto leyo kuwena, yeke. Ungaqhubeki uyithathe le mali, yeke. Ingathi singakhula ekulazini iqiniso. Sekushunyelwe kakhulu kule ntaba esikuyona.
sekukhulunywe izinto eziningi ingathi besingaba nokuthula silalele uNkulunkulu mayethumisana ngoba usuke eqinisile ngelanga isebenza le emalahleni kwaba khona icala engifaka lona engingalazi ngathi mangibuza ukuthi ngenzeni bathiwa wena ophethe lethini so lokona kwalaba abantu wena ufuna uyophendula ukuthi kwenzana nini yazi ngathi mangifonela uPostoli ngichazela ngitshela ukuthi kwenzakalani wathi uPostoli ungesabi uNkulunkulu nawe lelo zwi bazalwane laqinisa ngathi ngiyoma phambi kwabo noma ngiyohlala nabo sesiqula lelo cala mase ngikhuleke ngaphakathi angasasabi lutho waba nami ngempela uNkulunkulu waba nami ngempela wangihlenga noNkulunkulu ngahlengela uthe noma sengiphuma khona uNkulunkulu wayazi vele ukuthi ngizophuma uNkulunkulu wayenesikhathi asazi ukuthi ngizohamba nini kuleya ndawo mina ngangazi wathi ngelinye ilanga ngisekhaya ngangime ngifulathela umdoko ngibhekile ekamerweni lathi izwi isikhathi sesifikile ngadideka ukuthi lisho ukuthi angizakuphendule ngadideka ukuthi lisho ukuthi lezi manje isikhathi sesifikile kanti lalingitshela ukuthi sesifikile isikhathi sokuthi ngisuke le RBCT engangisebenzela khona ngempela kwenzeka safika leso sikhathi ngasuka futhi angizange ngikhathazeke ngase ngazi ngakho ngikunika isiqiniseko mzalwane ukuthi uNkulunkulu usazi sonke uyasibiza ngamagama njengoba naleli izwi lisho ngakho ngikunika isiqiniseko sokuthi ungesabi kuzo zonke izinto obhekane nazo kuzo zonke izinto ezikwehlelayo mhlawumbe umndeni wakho awuzwani nawe ngenxa yokuthi wena uyakhona ukuthi uNkulunkulu ungesabi ukuthi uNkulunkulu ungesabi okwakho kunye kholwa uNkulunkulu bethemba ukuthi uzoba nawe kuzo zonke izimo njengoba akwazi ukuwenisa abantwana bakwa-Israyeli olwandle ngethemba lokuthi bangasabi ngoba yena unako nawe uzokuthwala uNkulunkulu ngakho ungesabi mzalwane ungesabi ngisho ungadlula eduze komlilo mawuhamba noNkulunkulu ngeke ukushise wena wakho ukuthi uqine umethemba uNkulunkulu ukuthi ukhona uzowenza umsebenzi empilweni yakho mhlawumbe udala ungadlile ekhaya ngenxa yokuthi ukudla kuphelile vele nenyanga isidle namhla zo-25 maningi amakhaya angenakho ukudla sekuphelile uthi uNkulunkulu ungesabi uzokuba nawe kusifanele ukuthi siguqe ngedolo sikhuleke uNkulunkulu simcele ukuthi angasishiyi abe khona ehlale nathi yena usinika ithemba lokuthi ungesabi nami lelo themba ngiyakunika mzalwane namhlanje ukuthi ungesabi kuzo zonke izinto obhekana nazo khona uNkulunkulu bethembe kholwa kuye ngeke ngiyibale zonke wena ozaziyo inkingo nazo nezimo
odlule kuzo ezinye uzodlula kuzo uthi uNkulunkulu ungesabi. Mhlawumbe izingane zakho uwedwa uyikhulisa akekho okusizayo. Namhlanje uNkulunkulu uthi ungesabi uzoba nawe. Ukho konke lokho uyazi uma wena uzoguqa ukhulume naye uzokwenzela umusa. Into edingeka kuthina ukuba singasuki uNkulunkulu. Sihlale kuye yena umhleli wethu. Usihlekile bubili. Wasihlenga emfuleni. Wasihlenga kubantu abasihlebayo. Wasihlenga kuyo yonke into ongayicabanga ekwehlele. Asinayo umhlengi ngaphandle kaNkulunkulu. Uze wathumela indodana yakhe uJesu ukuba izosifela thina zonke. Ingakho sihlezi la namhlanje. Ngithi mzalwane ungesabi. uNkulunkulu nawe enkingeni obhekene nazo. uNkulunkulu nawe endleleni oyihambayo. uNkulunkulu nawe ekhaya uphila kulona. uNkulunkulu nawe ngisho ekuguleni okuphethe. Ungesabi ngokuba ngikuhlekile. Wakubiza ngegama ngoba uyalazi igama lakho. Ungasabi, hlala kuNkulunkulu. Uziphilise. Wenze konke uNkulunkulu athi kwenze. Uzokhola endleleni yakho. Inhloso enkulu sifuna ukuya ekhaya ezulwini. Siyohlala khona. Lapho kumnandi khona. Lapho kungekho ukuhlupheka khona. Lapho kungeke kubone ukuthi lo yena uhamba ngesicathulo esitshekile. Lo yena ugqoke ingubo edabukile. Lo yena nayizolo befakele ngone namuhla ufake yona. Sonke siyinto eyodwa siyafana. Siyahuba lesukubela uNkulunkulu kuphela. Ilapho esifuna ukuya khona. Ingathi besingahlala kuNkulunkulu ukuze asinike lesethembiso sokuthi ungesabi. Ngiyabonga bazalwane. Angazi ke namhlanje kodwa ke ngizocela usisithule asiculele ingoma noma abe yiphi ngayithandayo. Manje iwele ifake imask. Alokwa lutho. Uma siqeda ukucula sizoguqa amadolo sikhuleke. Mase siqedile ngizobe sengisuka mina la. Buyele phansi. Bese siphathela ke ngoba ngicabanga ukuthi kukhona okunye okumele kwenzeke. Uzobe senza umsebenzi wakhe ke uMC. 118. Sizosukuma sonke. Shawukhathazeka emhlabeni udiniwe aphelile amandlanya balisibusiso asinikina Oh,
Oh